Ayilikhulu amaciko aqokelwe eindondweni zamaSatma zanonyaka. Iminxa ekuncintiswana kuyona ukubala embalwa nje kukhona umculi wohlango oluthizo ngcono, ingoma kaMaskandi engcono, usaziwayo ogqugquzelayo enkundleni yezokuxhumana, iBest Reggae Artist kanye neminye. Umethuli womhlahlo wesimo sezulu endabeni zethu uDixie Mdlalose uqokelwe kumunxa weBest Reggae Artist. Icwecwe lami lesine ngilikhiphe ngonyaka ophelile elibizwa My Reggae Music Journey Lesson Number 4 libe senhlanhleni ke yokunominatewa kuma-Satma 19 azobe khona kupheleni kwalenyanga le esikuyo phezulu uLwezi azobe seThekwini. Mina ke ngizonicela babukeli bomzansi wethu channel 163 ukuthi ngiyacela nje ningisize ningivotele ukuze ngizobuya nayo phela ngempela le ndondo lena ye-Best Reggae Music. Ukuze ungivotele ngikhona ukuthola le ndondo lena uwenza kanje, ubhala 008 Satma 19 uthumele kwinamba 832436. Kusenjalo uAndile Kamajola uqokelwe eminxeni eminingi emcimbini weindondo zokuhlonipha abaculi bomculo wokholo ama-Crown Gospel Awards azobanjelwa eGalaga Convention Center eMidrand kulomgqibelo esiyakuna. Kule mkhakha esithupha khona uBest Gospel i-Song of the Year, khona i-Artist of the Year, khona i-Songwriter, khona i-Best Community Outreach phecelezi okuhlelo lwe-artist elisiza emphakathini. So siyacela basivotele, uma besivotela abantu nama-category awu-2 bavota kanje, uthumela igama uthi Crown 27 bese uthumele ku34069 noma bese uya ku-SMS sesibili uthi Crown 7 uthumele ku34069. uMajola uthi ukuqokwa kwenye yeingoma zakhe indala kuma-Crown kuyamgqugquzela ukuze abhale ingoma ezinomlayezo ezakhelayo futhi einhliziyweni zabantu. Isibonelo, ingoma kaAndile Kamajola ethi nami angazi ngiphunyuke kanjani idla ubhedu einkundleni zokuxhumana uTikTok njengoba ke isetshenziswa ngabantu abaningi abadlule ezimeni ezinzima. Ingoma engayikhipha ngo-2015 if I'm not mistaken kuAndile Kamajola chapter 7 ethi namangazi ngiphunyuke kanjani namanje ngisamangele besithi understand okuyona into ke ethandwa ngabantu ke kakhulu ke leyo eka understand. Mfowethu angifuna uqamba amanga kusithobe sengendlela eyisimanga nami ngisathukile. Kahle kahle nami ngi-understand ngempela. Izindondo zama-Crown kulonyaka ezihlanganisa iminyaka eyi-17 zasungulwa zizokube zihlonipha umsunguli wazo uZanele Mbokazi Nkambule ongasekho.